udzidzi uhlikita libisi bengini ngiyona hlikita nephenda isangeni Phela ngisalikhona. salikhona futhi uma ngifika ngithole endaweni elula unayingoda nengulazi silima nengulazi thina ngasayini futhi lethayi yini lo ngikhuluma lesini sami sibule sicine esincane Ungazojabula wena. Uthini? Relax my sister. Senesikhathi sokulwa. Senesikhathi sokulwa. Sister wena uthini? Nabi yamthatha mthathe. Nabi yamthatha mthathe. abantu abamina ungilobolile boyini wena What up YouTube? This is your boy Usmaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I Smazi TV, I'm the answer bafowethu. We won't be dropping videos like hey, this is not fake, this is real. Relationships bafethu kunzima abantu basibhalele kada. Sister, cela usondele. My sister, unjani? Ngiyaphela bhuti njani? Ubani igama? Igama Lerato. Lerato, angitshele mfethu ngiyakubona lokhu yangithinta lapha kuma Facebook, kuma WhatsApp, kubo Telegram uyangilanda uthi Smazi fika la eKaSlam. Sister ngitshele kwenzakalani? Smazi ngine problem la. Yes. Ubaba kami akasathenga ukudla endlini. Yeah. Abantwana bahamba nje balambile nemali lekhera kude. Manje into ngifuna kuyibona. Ngifuna kubona ukuthi invoice yami ibhizinisi because of ungilobolile mina lo baba. And ukuze athola umsebenzi uthole ngami. Manje uhlede endlini akasebenzi. Ngimnika imali ngicela ukuthi hambe wende igrocery ne. Uthenge ama cosmetics. Uyawazi ama cosmetics ami akasakwendi lokho. Mina manje sengigeza nge-sunlight. Mina ujwayele ukuthi lapho ngigeza ngedafu. Nawe ade ngigeza nge-sunlight. Mangibuthi sikwane njani ngitshela ukuthi imali yashoda. And uya ku Shoprite ngimnika ne-extra card ukuthi at least akhona ukuthi kwehle kancane. Yebo yebo. And maka edrobheni uhamba ngo9 abe ngo6 ensambama. Angathi uthi inzaba. Lo muntu uthi akasebenzi nguwo osebenzayo. Ngimi lengisebenza kuyakhona khamba 3 weeks ongangabuye endlini. My sister ngicela ukubuza akekho nje umuntu omsolelayo ukuthi mhlawumbe ubhizi kuphi, mhlawumbe ubhizi kuphi. Ukhona umuntu abhizi naye because of mangithi ngibuka ifoni yemngane wami. Ngiyabona ukuthi lapha efonini yemngane wami khona into lekhona lokushaya imali because of mangicala Cocela umngane wami nginkinga imvoice yami. Umngane wami aqala gijimise emehlo. Angivisisi kahle kahle kwenzakalani bhuti wami. Ngicela nje ukuthi ungiside sihambe siyobona ukuthi kwenzakalani lapha endlini. Ne? Yeah, yabona manje ngisesemsebenzini bhuti wami. Ngicela ukuthi manje uyathi uthi ngishayisa ngo6. Ngicela ukuthi sihambe manje. Yabo manje sikhathini 1:30. Ngicela ukuthi sihambe manje. Ngiyakuzwa my sister. Bafethu unezwela my sister uthini? Uyibambile lento serious ngalento so nangumbuzo wami okugcina my sister are you sure ukuthi lo muntu lona ufuna ukuthi sim-expose abantu bambone ukuthi umuntu onjani? Anginankinga am-exposeni. Anginenzaba naye. Kusho kona ukuthi akanaso sifundi abantu bakhe batothini. Umfana ethu eqala na 17. Utothini umfana. Ufunza grade 9. Utothini umfana. Ngiyakuzwa my sister. Akunakuhle endlini, akuna next. Ngiphila ngededede leyase esikolweni. So laba banika tikolo ativalwa. Until today. So lo ngidlalo nemafutha lanqumile. Mara invoice ngiyayinika imali mangimsebenzi uthambe uthenga kudla kudla lokhona endlini ebhuti ngicela ungikhamba lengoba bani. Thank you my sister. Thank you. Bafethu nizwela my sister uthini? Let's do what we do best of which is what the investigation. Danko is thank you. Vala la. Lontwana ngiyambona yatekona vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola it's the low life all these bitches ain't loyal at the night time yeah we partying yeah we clubbing some are loving some are fucking most are cheating we turn nothing into something you know how it is nigga at the night time hey yo bitch man I'm sober trying to just control. What up YouTube? This is your boy Usmaz bafethu Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I Smazi TV niyazi bafethu I am the answer. Ngiphethe my sister. Sondela kada. Yebo njani? Alright. Ngiyaphila bhuti wami. Mama njengoba ngikukhiphe emsebenzini so ngimkhiphe esipanini bafethu. This is after the investigation. Ngithi ngifuna ukukhombisa yonke information. Angithi bese ngikubukele ukuthi umuntu wakho ubhizi ngani. Umgcine nini yena lo muntu? Lo muntu la ngina 3 weeks ngambona endlini. And then so mangimtshela ukuthi abantwana bayahlupheka abanamali ekhera impuphu iphelile endlini kude nemshibe efrijini. Kodwa indlela yenda ngitshela ukuthi yedwa ngisendela imali. Solo ngigathi phone mina today. No my sister ngifuna ukukhombisa la.
Uyambo uhamba nale sister leli ligcoka ithight emnyama neskipe esimhlophe yabo. Yebo ngiyambona vele bhuti. Uyamazi lo my sister la. Ukuthi ungiside ngiyamathi ngumngani wami best friend yami. Hayi? Yebo ngikhalela yena tonke tingeke tami ngikhalela yena lo. Manje wena bowazi ukuthi my brother ubusy ne best friend. Bengingadi mina umngani wami yonke into uyangitshela mina. Yonke into uyangitshela and ngikhalela kuye mina inkinga tami. So my sister uthini njengoba ubona information ekanje uthi senza njani? Ngicela ningimixe kibo. Ne? Yeah. Bafethu unayizwela uthini my sister? Sakayibonile le information uthini? Ufuna siye kibo labantu asambe sister. Let's go. Asivaye bafethu it's your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani antu umuntu kwabani. Asamba my sister. Ushothi ngizabathola lapha endlini. Bakhona. Ya samba bakhona nje lapha Yathi my lo sister. mkhukhulo yangatakhela bhuti wami. Ngakha ukuthi ngifuna ukuthi ngihlale nabantu abamene uphelo ngumsebenzi. Yebo. Ngihlala naye it's fine ngiyabeketela yonke lento. Yes. Wangilanze ekhaya ekutheni. Buka ababhizi ngamaflower kada. Uyayibona yonke lento. Oh sorry. Come here. Kwenzakalani? Yini phakathi kwenu? Yini? Baba nani? No. Awubisiketi ngwabani? Ngobabani yakuphi le? Lo umngani wami wathi umngani wami. Sure. No, ngiyabuza futhi. Uchaza yini? Uchaza yini nomunye nakondli bantwana manje? Ngenxa yakho ngisho. Akabondli bantwana ngenxa yakho. Yonke abantwana nahluleka kubonda. Wena buya la wona. Uthanda abantu phakathi kwami nalo mfati. Uthanda abantu. Angakhetha. Uthi angakhetha yini sifefe? Angakhetha. Relax my sister. My sister ubani igama? Gama lami ngianele mina. Uthengela iblom. Ngingithola ngathi labantwana bondliwa ngibani endlini. Surprise yani mina ngisurprise nomngane wami ibhebhani. Bebana kuphi? Lana iblom le. Yinto. Ungaliphuli kusho ukuthi abanda. Hawu. Yinto. Yabona ukuthi islima. Yabona ukuthi islima ngaza kushiya nabantwana. Kusho kani ukuthi islima ngaza kushiya nabantwana. Hawu, ufunani? Awuthiyamenzana awuthiyama. Mani umngani wami ndo. Umngani wami ndo. Besifuna kumenzela isurprise. Bantwana bona. Awusingaphandle. Uthini bantwana? Ibhede yani nomkhukhulo wakho yimi madlamba. Wena awusebenzi. Relax my sister. Uthini wena uthini umngani wakho lona? Yebo umngani wami ufuna kwenzela. Ufuna kwenza isurprise. Sure. Yeah, uyabhedela next week. Manje ngisapheza nemngane wami ukuthi baba wena Ayikho njalo. uyadelela lo. Bantwana bami badla imidoko yaseklinikhi. Badla imidoko yaseklinikhi. Bantu bami baphethe ikhwashoko. Because of this fair sidla ama-toothpaste. Relax. Awuthiyama wena ubhizi kani umngani wakho. Awusiphi. Irandi wa 15 rand ngoba uyondle nayo yothenga amatamati. Amatamati nje yothenga. Uthi bambe mina. Uyangathi bathi ngumfati wakhe ngiphakade lapho yini? Phela akakhethe yini. Umantinte umdzithi. Hlikita libisi. Bengini mina. Bengini. Ngona hlikita nephenda esangeni. Phela ngisalikhona. Salikhona futhi manje uyathola endaweni elula. Unayingoza nengulazi silima. Nengulazi ethana lapha yini? Futhi le tight. Yini lo ngikhuluma lesini? Sami sifune sicine esincane. Ungazojabula wena. Uthini? Relax my sister. Sisenesikhathi sokulwa. Sister wena uthini? Nabi yamthatha mthathe. Abantu abamina ungilobolile boyini wena. Mina ungilobolile. Ukubamba mina bo. Wena akuthanda sina singeke zakutholele sona. Kusho ukuthi ubeka akuthanda sina nebalobola bengakaza kulobole. Ufuna imbawula lokho umdzithi. My sister wena uthi unesikhathi esingakanani ubhizi nalomjita la? Sengina 1 year. 1 year yonke. Ngimlima. Hayi manje. Awuthiyama wena. Udla bangani? Awuthiyama. Relax my sister. Relax sister. Relax sister. Ngirelaxa
yini? Relax, sister. Wabamele bokhona ngikhathi bathangani. Yini nefuna ngirelax. Une-8 lo mntana lo mfethu. Ngithi unatha ama-ARV lo. Unatha ama-booster lo. Togulisa mina nabantu bami. Ngiyabona mkhukhulu. Lo mkhukhulu ngidakile. Jayirikabi. Awuthiyami why umletha la kakhe? No man besifuna ukumenzela iphathi enkulu that's why sinawo 1 year plan. 1 year plan. Ungibamba so. 1 year. Namuhla. Ngenqondo ngizokela idakho namhla ngiyasheka. Ngisheka umkhwenkwe. Ngenqondo No, relax, my sister. Relax, sister. choose. 1 year simplanela iphathi besifuna kumenzela iphathi. Unyaka wonke awushaya. Unyaka wonke. Ibhoda ngithengela ibhoda 40 rand wena. Kodwa ngithengela lenjari mayifuthu ukunika malini wena. Ukunika malini noma imali iqonda kimi. Asinjalo. Oh, relax, oh, sister. Ukunika malini wena. 2.5. Oh, relax. 2.5. Ukunika malini. 2.5. Yeah. Awuthiyami abantu bakho la. My sister uthini lo mjidi uyadiza wena. Uyangidiza mina. Yeah. Every month. Every month. Yo. Umdiza ngamalini? Ngapha abantwana uthi badla umdoko waseclinic. Umdoko waseclinic Ayikho le nto. Ayikho. Mathanga wena. Wena wavulelani mathanga? Wavulelani mathanga bantwana? Wavulelani kangaka mathanga? Nawe nawe mana Yima uthi. wayitshela ukuthi kuyona njani kantwana? Wena wayitshela ukuthi kuyona njani? Mazovulela abantwana umzala 5 yonke abantwana. Kanti akusimngani wakho lo sister. Noma ngathiwa ngumngane wami kafana. Yebo. Ngithemba ngisho tami yonke mara ngicabanga yayi manga. Sala nabo abantu abami lenjani. Lo makhosi sengisumdidi nga 35 rand. Right nalomdidi loyo. Uthini why umenza so? Ne baby Yena daddy. ngenza solana baba umntanami. Bekumnandi. Wona uyenzile lento le. Ngabani gonene? Bekumnandi. Angifuni drop mina. I-drop angifuni khohlwa. Uyambona umuntu unuka ligundwana hamba lo. Oh. Mayifuna ngente. Yeah. Skoto lo. Skoto. Yebo Mama sister. fish yadliwa. Yeah. Hayi ligundwana. Hayi ligundwana lidliwa. Kana uke ungitholele. Bani ngakutholela nini? Uthatha umntana wakho Strax wakho. Yabona. Uvale lamajiyebolela nawo wena. Lamajiyebolela nawo. Mandiya, mina ngingona lama-China. Lama-China akho abanidla tinja nina. Yo. Nina nidla tinja. Midla leyo liphelile. Mnandi. Ngengafutsani nani. Wena ligundwana undlula. Mayuthini my sister simisa njani le ndaba? Akachuze baba. Uthina Uthisa after dinner lo mntana ngestereo ngisathembi. Yebo. Yeah, injalo. Uthini umntana mandiya lo mntwana? Hawu. Ngizwa namhlanje. Ufuna lenza le wena? Sokwenza i-DNA Ngithi ufuna lenza? Sobona Mina. Okay, ungiloboleleni. Ungiloboleleni. Bengikuthanda. Manje ngeke ngathi uthola umakhosi. Oh, relax sister. Relax sister uthini wena njengoba sobona situation kanje. Akuna situation ezolungisiwa la. Lo wam. Yebo. Lo. So uyamthanda nawe mama. Sina 15 years. Thandana. Wena neminyaka leyi-1. Khomsela ukuthi awuna taste. Uma ngimensa uza kuwe. Uma ngisesikhathini ngiphuma ingadi lamthithini. Uza kuwe khomisana ukuthi uyi-reduce wena. Yo. Ngiyakuthenga ibhlom lasemandiyeni la 35 rand nje. Utholeni wena? Bani? Wena utholeni? Yonke imali yakhe ingena kimi. Mayuthini friendship yenu. Jabula wena. Ubungani benu senibheka manje. Ngamane phela. Ngenxa yakhe lo mfana. Yebo. Ngamane phela. Uve people endoda limnanza ngisho. Uve people endoda limnanza ngisho. Yebo. Yebo akhipha nalo leli phepha kusala ngimfakele HIV lo. Yebo. Ngimnika slim sa DSTV lo. Every month uyobhadala. Every month usema-ARV lo. Yo. Watch me wena. Eish. Watch me. Ngiyekele wena. Akungiphetha khiyanga ngengidi ukuthi phelela beklinika eGate. Yebo. Yena ukuyilanda ngizoyilanda ke-ARV lami. Awasap ma ARV. Waze usabe sephilisa. Relax mbamba umuntu wakho uthia. Uzonya wena. Ngiyangibamba uzonya wena. Nifuna ukuthi angishaye. Nyanya. Never. Relax awuthiyami no relax akhuluma nomuntu wakho ubone ukuthi siphuma kanjani. Asizoyilungisa. Sure. Angazi ukuthi sayilungisa kanjani ngoba ukwatile mara sizoyilungisa. Nomkhulu mandlami yazi. Yana njalo ngijwayelanga. Oh. Wena ufaka abantu la. Yeah. Asinjalo bese. Mina ngisemsebentini nobhizi ufaka abantu la. Yebo. Ngibani Slim?
Besifuna ukumenzela i-surprise. I-surprise my foot. Uyabhedela. Unyaka wonke Ngiyabhedela awuthami. everything ngiyabhedela mina. Uyazi ukuthi ngibeke imali ngibeke 30,000 for wena. 30,000 yani. Yiphathi yakho. 30,000 uthatha pho ndliwa ngimi. Uthatha uhola 350 wena. Wangibeka 30,000 nge-350 uyanya. Hawu kanti ayibekele 350. 350 uyibeke kangaki? 30,000 na 30,000 nani. Leli bhuluka leli uthengele ngimi Mr Price leli. Why wena? Wangitshela kaphi? Mr. Price leli. Whoa. Le bekile yami. Mr. Le bekile yami. Yami le bekile. Siyasa Mr. Price. Le bekile. Dabuka nale phone. Yami le. Mr. Price le bag. Tshela wena khathi uthi uthengela umfato omngane yakho ibheki bosho le bheki yami ukuthi Ngibeke yena ku-surprise yakho. Oh. Oh, bafethu. Oh, relax. Khetha wena. Mm. Gqoka yona lo wayikhetha. Yabo uthi useless uslima. Yo. Yabo uthi uslima. Ndoda ikhetha ibheki. Slima wena. Slima. No, my sister ufuna sikhulume sibone ukuthi kahle kahle siyibekaphi le ndaba. Okay njengoba siyibeka sekusuka. phi wena njengoba ubona yini ngathi nawe uyamfuna le ntombazane No, Ngiyabona mina ukuthi ngiphalelwe no. nguwe my sister, ngiphalelwe nguwe. ngikubhalele mara yenza buvumeli ntombazane ngiphuke mina ngala inuka ligundwane Eish. Yeah? Thini senza njani ke my awuthiyami wena uthini? Akakhethe. Ufuna ubani? Sizoyisolva. Nini awuthiyami? Vandag nje nokuceda ukuvaya uzohlala nabo phansi isikhuluma. Sure. Bangani labantu bobayithu ngiyabacabanga. umntwana wabani simngani wenja mina Yebo. Yaba sizoyilungisa Brian ungawani. Uthini my sister mina ngiphalelwe nguwe ngizoyithatha kuyi solution ukuthi senza njani. Buka abantu basibuka manje. abuta lo baba ukuthi uthanza phakathi uthanza abani phakathi kwami mina baba mama kwabantu bakakhe Yebo. la ngilobolile nale kulesifebe lesithengisa umdizi nga-15 rand Uthina awuthiyami ufuna ubani? Uyazi ngithanda yena umama abantwana. Sure. Nethi besimplanele iphathi nje ukuthi ibe mnandi. Ngiyakuzwa yabo ngiyakuzwa. usawusi next umtito wakhe abantu ufuna iprama stove Whoa. Relax. Jwayelakabi lento nayo. No, relax. Jwayelakabi lento nayo. Uthini wena my sister uyabezwa wathini? Noma ngathi uyamthatha siyonguyedwa indoda la ngaphandle maningi madoda. Sure. Maningi madoda siyonguyedwa indoda. Mayuthini wena soyofuna abanye futhi manje. Asangifakela imali nje kuzinto engasingayibanga nayo mina. Okay. Yeah. Ukufakela malini kanti payment lo muntu? Ungifakela 3.5 lo. Lo. 30,000 nje angawazi ukuthi abuyapi. Le 3.5 angifakela yona. Angisazoyidla. Uthini wena umisa njani njengoba sekuso? Kuzinto engizoyimisa, kumoshakela ngisahlanga nangingena futhi nalapho. Oh. Sofuna indoda le. Lebuhlungu i1 ulokuthi lo muntu lo ukuyuzile wakushaya ubuye ekhaya fana nenja inja iyasuka ekhaya ipha amadog moyo hamba odla amathambo iphinze ibuye yabona ukuthi ngibahosha mangana balance uyahosha Uthina siyama sivale. Undwane Ayizala Brian sizozama ukuthi ngibize umndeni wakhe ngibize nomama wakhe ngizame ukuyilungisa. Yeah. Okuyi-surprise le asijoli noma. No ngene endlini ukhulume no my sister phela mangabe injalo le ndaba yabo. Buya mama sendlini. Yo. Bafethu siyafika kala. Sibathola umngani ubhizi nendoda yakhe. Ngicela ukufunda khona. Asamba sivale sikhulume no my sister soyivala le ndaba yayibo. Sister athi ngikhulume nawe is2%. Ngithola la phakathi sister uthini wena uthini namhlanje yini into ongayisho? Engayisho. Yebo. Kuzinto engathi ngiyikhuluma nalo. Yebo. Ungiphepha mnandi. Phinda ngidize. Akangitsheli ngale ngwadla yakhe nemtito enganapha khodi. Yo. Lento le, Sister, umngani wakho lo. Noma ngasomngane wami ngalekazana namandiya. Amithela mandiya. Abuya dize ngumntana wakhe. Ngiyakuzwa sister. Angihlanyeli mina. Bafethu, it's your boy Usmazi ngithini rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Until next time bafethu, do what you do best of which is what like, subscribe and comment. Danko is thank you. Danko.